Ilona ihhovisi lelwane. 256 Clinic, good morning. Sanibonani. Yebo. Ninjani? Ngiyaphila wena? Sikhona isehhovisi lelwane lapha. Yebo. Ukhuluma nomhloko la Embo. Yebo baba. Bushuthi wemntanami ngifola nje la ngisenkingeni. Umphakathi wase Ombo usho ukuqeda ba. Nginesilwane sabi engisifuyile engasinika omkhulu. Isilwane esinhloboni baba? Futhi imfene. Eh? Imfene mntanami. Yebo. Futhi ngisebenza ngayo yabo. Usebenza nhloboni kawo baba? Futhi ngumuntu osebenza umsebenzi lo wesitho. Yebo baba. Umuntu uyadinga usizo ngimesiza lapha abantu abaxabene endaweni ngiyakusolve ngiyakuthubela ulokuzana ubhoko. Yebo baba. Manje nginenkinga mntanami. Umphakathi wasembo ufuna ungebulala. Ufuna lokubulala le elithuzu lami engilisebenzisayo. Yebo baba. Manje ngithi mina ngicela ukuthi ngithakathe ngokusemthethweni. Ngikunikeze yini lokho bathi i-promotion he. Ukuze imfene yami isebenze ngokusemthethweni abantu bangayibulali. Okungenani bayibambe emzini wakho uyise emaphoyiseni ngihambe ngiyibhelele ngiyibuyise. Baba angaze ngizwe ukuthi sikhiphe imvume kanjalo. Kodwa ngicela ukukuthola baba, ngicela ngiphe inamba yakho baba ngibuyele kuwena. Mana mntanami athi uyabona amaphoyisa wafonelile athi afuna ukubuyela kimi. Nawe ngiyakufonela manje ngithi ufuna ukubuyela kimi. Mina like I'm just a receptionist. Ngizohamba ngiyobuza kwabakhulu bese ngibuyela kuwena. Mana ngikunike-ke i-information egcwele Yebo, baba. egcwele ukuthi senzani. Siyathakatha kithi vele. Yebo, Into baba. vele ngabuzwa leyo. Yebo, Into baba. yakithi leyo. Umkhulu omdala naye vele wayenza lento esiyenzayo nathi kubasha. Yebo baba. Manje ngoba sithakatha nje bekufuna uphakathi ukuthi ukwamukele Ukwamukele lokho. ukuthi siyathakatha thina la embo la imbo yonke impola soyithakathela nje kuze kubuye noma obuyakho. Yebo, Athi uyezwa. Manje kufuna i-promotion yabo. Yebo baba. Kuthi ngifake into nje la kuyona ifele njenge number plate kanje. Yeah, Uze desk or something. Nje. Tata kuleli gama de telefoni. Ukuze babuta ayibamba. Azi ukuthi into Yami. yakhe ayibuyisele kuwena. Isilwane sami lesi. Ade ngayikhulisela imfele. Imfele yashona oqala le esithathu manje. Base kuthi ke nempunzi le kubuye ngiyisebenzise umphakathi ungayizingeli. Ngoba le mpunzi akusiyo impunzi yokudliwa le. Impunzi yami le. Ngilwa nazo izinto. Akithi uyezwa. Yebo baba. Ubhale phansi athi ubhala phansi. Yebo baba. Bhala phansi ukuthi Mhlongo Yebo baba. ZN. Yebo. Ngifuna lelo lo disc le nifake emfeneni. Yebo baba. Ku ethi Jobane Yebo baba. ZN nifake kule mpunzi le ngigijima ngayo futhi nayo ebusuku. Yebo baba. Base kuthi umngani wami uGubede naye. Naye nimbhekelele ngoba unesilwane esifana nesami ukuthi kuze imfele nje embo kwazi ukuthi imfele zethu vele embo. Mntana ungakwenzanga lokho mntanami. Ngizokuthumela kezulu namhlanje umfuku nje man. No, nami baba ngijangise baba ukuthi Ngithi ngiyi-receptionist. ungakwenzanga lokho. Uyabhala phansi Yebo. 912 912 3232. 3232. Inamba yami ke leyo. Ubaba uMhlongo noma ubaba Umhlongo lo, uMhlongo lo. Umhlongo. Ngizohamba ngiyozwa baba bese ngiyabuyela kuwena. Uzothini kubo? No, ngizose ngibachazele into engitshela yona baba. Cha ukuthi kuthi like- ngifuna uyichaze kahle ngizwe nablet. Uzothi Uzothini? kahle kahle baba unemfene nempunzi kanye Yeah. nomngane wakho uGumede unento efana nayo. Ehhe. So ufuna umphakathi wasembo ukwazi ukuthi nazo nalezi zilwane and niyayisebenzisa ziwusizo kunina. Thanda ukuthi zibe nama-disc ukuthi zazi ukuthi noma kwenzeka umuntu ayithola ayibuyisele kuwena baba. Nje mntanami unatsoka into ade ngiyifuna. Natsoka into ade ngiyifuna. Avukile umhloko Jobane. Yeah. Uthe uba igama lakho mntanami? Umbali baba.